Amen. uLuka chapter number 7 verse number 11. Makhona ufunda lapha ekhaya. uLuka chapter 7 verse number 11 egameni likaJesu. Amen. Luka chapter 7 verse number 11. Hallelujah. Sizofunda bazalwane ngokaLuka chapter number 7 verse 11. Ofundeka kanje. Kwathi ngangomuso waya emzini othiwa iNayini. Kwahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Verse 12. Yes. Esesondela esangweni lomuzi, bheka, kwaphunyiswa ofileyo. Kwaphunyiswa njani bazalwane? Yebo. Indodana eyodwa kanina. Yebo. Yena engumfelokazi. Asiphinde siqale phansi futhi kwaphunyiswa yedwa ofileyo. Angithi siyakhumbula? Indodana eyodwa kanina nalowo nina umfelokazi. Nabantu abaningi bomuzi babe naye. Yebo. Verse 13. Yathi inkosi simbona, yamhawukela. Yathi kuye, ungakhali. Yes. Verse 14. Yasondela yathinta uhlaka. Abaluthweleyo basebema. Yayisithi, "Nsizwa, ngithi kuwe, vuka." Verse 15. Ofileyo wavuka, waqala ukukhuluma, yamnika unina. Linamandla isilakho lenza umsebenzi ophelele. Egameni likaJesu ophilayo, egameni eligcotshiwe lanikezwa amandla, egameni likaJesu ngumnqobeli wethu. Inhliziyo ethe wathalala kuwe ebusuku ukuza wena udabula phakathi kwethu ngendlela ofisa ngayo. Khuluma ngokuthandwa nguwe sikulalele ngegameni elihle likaJesu, ngegameni linamandla, ngegama elithenjwa laphakanyiswa elenza umsebenzi ophelele. Sembathe ngamandla nangogcobo namhlanje ebusuku uKristu wavuka namanje naphakade. Amen. Ngicela siphakame nje abangakwazi simshayele izandla uJesu bese sihlala phansi. Sanibonani bazalwane. Awuthinta umakhelwane athi makhelwane umngcwabo uhlehlile. Angazi noma nikhona nenkonzweni bazalwane emvuselela. Awuthinta umakhelwane ngahayifa futhi makhelwane umngcwabo uhlehlile. Angazi noma nikhona one more time awuthinta umakhelwane ngahayifa futhi makhelwane umngcwabo uhlehlile. Amen. Angazi bazalwane ngashumela ngathi ngisekhaya ngishumayele nje egameni likaJesu. Amen. I wish I can preach bazalwane egameni likaJesu. Kade ngiqalile ukuma ngikhathele kodwa nje ngizothi kancane egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Kusaphunyula ngisazi sekwabanje sisebenza one way nje. But ke siyambonga uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Sanibonani Embo. Amen. Lasifunda khona bazalwane Luke chapter number 7 verse number 11. Namhlanje umyalezo uthi umngcwabo uhlehlile, the funeral is postponed. Awu angazi noma bakhona nabantu Embo bazalwane. But asithathe kanje nikhona bazalwane ngithi kancane. Okay, uamene ngizowuthola noma ngibe ngikukhokhela manje ngiqala. Okay. Amen. But lasifunda khona mfundisi Madlala kafishane asisukele eBhayibhelini sizelani ngikhona. Nikhona bazalwane. Umajolo ushone bukhona. Osithwe ilatha ngikubona. Woza ngapha la ngizokubona khona. Yini umela ngakubona khona le light yenza ngakubona. Hlala la eduzana noma hlala nomngakho ke. Awu amen bazalwane. But la ku Luke chapter number 7 kukhulunywa bazalwane ngento emfishane, kukhulunywa ngokuthi kwakukhona umama onendodana. Nikhona bazalwane? Umama oshonelwe indodana, kunomngcwabo la ekhaya kushone indodana. But into eshiwoyo ukuthi ubaba uma wala ekhaya wayekade ezilile, ishona indodana nje. Ngizovutha nje bazalwane ngihambe nje niyobona nenze njani. But ke kushona indodana ishona kuziliwe la ekhaya. Kusho ukuthi makuziliwe akuzilwa. Engekho shonile. Kusho njengoba kuthiwa kumama wayezilile, okusho bekushona ubaba sekushona indodana. Yabona ukuthi engakagezi umama egezela lo beshonile kwase kushona indodana. Nikhona abantu abazalwane ngoba lithi iBhayibheli wayezilile umama ezilele umyeni wakhe kwase kushona indodana. Kodwa ke manje ubifundo la Luke chapter number 7 uveza ukuthi iNayimi yayinedolobha elincane inesango nje lilodwa. Awu amen. Idolobha elincane linesango
elilodwa kushuthi isango mali awukade nikhona mali lilodwa isango okushuthi ukungena esangweni kungena kulelo sango nokuphumayo edolobheni kuphuma kulelo sango ngoba eNayimi isango lakhona nje Mkhize lilodwa noma ngabe yini abayenze eNayimi fe bangene kuleli sango noma bephuma eNayimi baphuma kuleli sango manje the sound yaseNayimi imfishane futhi incane inedolobha nje lincane libiyeliwe lasiliba nesango elilodwa ungena eNayimi ungena kuleli sango nophuma eNayimi mahlase akaphume kuleli sango kwasho ukuthi ke kune funeral eNayimi nikhona abantu abazalwa bakune funeral eNayimi kune funeral asenje mhlawumbe bafika bakaSimini wabo letha umzimba ngolesihlanu ngoba umfana ushonile baletha umzimba kwasho ukuthi nabo fe bangene esangweni ngoba lilodwa isango eNayimi fanele mangabe umuntu engena ngevideo noma ngene H1 angene kuleli sango laseNayimi wangena ngolesihlanu waletha umzimba ufika ubeka wathumisa imoto yakhe wawushiya umzimba wahamba bafika bomphakathi intambama bangenisa umlindelo kwahlatshelelwa kwadunyiswa kwamnandi kwakhonzwa wafundisa umfundisi wathi kufa ulinuku wafunda iverse yakhe ngasekade ukumlindeleni kwanyakaza umlindelo wathi uma ngidilika idolodo wathi sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla wathi saphakade sisezulwini wamemezela umfundisi intanyakaza eNayimi kwasho ukuthi umlindelo kwabo level 12:1 bakuvala umlindelo kwaphunywa kwayiwe emakhaya kwayolalwa kwasho ukuthi mase kuyolalwa kwaqhamuka umalume khona omdala kuleli khaya wabiza amadoda endawo wathi madoda iwikhona ekseni Fekuyombi anganoma ngikhona mhlawumbe nishonelwa ngapho ukuthi ngizama kodwa feniyombi ikhona ekseni ngoba singemfihli ikhona lingambiwe wathi wafayila kwasuka amadoda endawo oMkhize bakhodula iziphethe zabo bathi hayi sihambe solimba ikhona siliba ngathi kwathi hanjoswa ngo4 ngoba njengoba kula eNayimi amathuna awekho ngaphakathi amathuna angaphandle kweNayimi kodwa ke into ezongisiza manje ukuthi ngidonse iziphethe zenu nilungele ukuyombi ikhona siyombela abani simpela lofile wambelwa amadoda endawo ahamba yombi ikhona nikhona kodwa bazalwane ngithi namhlanje umngcwabo uhlehlile ngeke nginilinde bazalwane nizobona lezi ngesikhathi ke kumbiwe ikhona bambi ikhona baqeda bambi ikhona bahambe kusenombi ikhona washaya u6 washaya u7 washaya u8 washaya u9 washaya u10 wathi ngabona nofika umfundisi wangena eDaniki wathi ikhaya lami izulu la ikhaya wathi lapho ngophumula khona wahlabelela eDaniki umfundisi wahlabelela umzimba umfana ubuka wathi akekho njenga wathi kuba bonke oThixo wathi ngomile ukuze bephakade wathi malidilika lethu wathi efunda incwadi yakhe wathi siyamkhipha manje simuse etendeni wakhisha umzimba wayisententeni Mafika etendeni umfundisi wafika wama wahlabelela ingoma wathi mayivuma ingoma wathi ngicela umphathi ohlelo eze ngaphambili wasukuma umphathi ohlelo wazodonsa uhlelo wathi eqala nje wathi siphakame sibe ngenyawo babe sukuma abantu bebangene wathi asifunda umlando wakhe wakudonsa umlando wadonsa iprogram yayisiphela yathi mayiyophela iprogram wasuma umphathi ohlelo wathi umfundisi eyaphuma inkonzo wathi ngicela ukudedela ufundiswe wasukuma umfundisi wafunda incwadi wathi khona indlela engizoyihamba wathi ngeke ngisabuya ngayo uma ngabe ifunda umfundisi washo ukuthi uyifunda lapha yaku John 16 wathi uJob 16 wathi 16:32 wathi khona indlela engizoyihamba wathi ngeke ngisabuya ngayo wathi mayeqeda ukuyifunda umfundisi waqeda wayisethe siphakame sibe ngenyawo asuma indloko emngcwabeni yaba ngenyawo wathi asibusiseni babusisa wathi kuyaphukunya wathi wakiwa emathuneni kwasho ukuthi azikho imoto eNayimi kufanele khanjwe ngenyawo uma kuzoyiwe emathuneni basuka la ngaphakathi manje kudonsa kubhekwe emathuneni Ngesikhathi basuka bebheka emathuneni kuyiwa manje emathuneni kwasho amathuna awekho ngaphakathi kodwa amathuna ngaphandle kweNayimi kanti iNayimi nesango elilodwa ongena esangweni fangene khona nophuma afanele aphume khona ngithi namhlanje umngcwabo uhlehlile uthi abani baba ngicabanga ukuthi ke ngohlebo lakithi kaZayoni awuhambi nesidumbu ungafundi indawo ngohlelo lakithi awuhambi nesidumbu ingekho indawo ofunda kuyo wadonsa incwadi yakhe encane kaZayoni wahamba efunda wathi kufunda idonsi wathi idonsi lokufa yini wafunda efunda incwadi yakhe kaZayoni uthi abani baba esangweni laseNayimi uma nje befika esangweni laseNayimi bathi bayadlula esangweni umfundisi uyafunda ukuthi mina ngokuvuka nokuphila okholwa yimi noma efa wophila kanti esangweni laseNayimi kukhona uJesu nabafundi bakhe uJesu nabafundi bakhe basongena eNayimi kanti eNayimi kukhisha umzimba eNayimi nikhodola kakhulu asifuthi maleni manje ngesambe majola eNayimi kukhisha umzimba umfundisi uhamba phambili ngoba awuthi uyawudonsa udonsa umzimba okusho umfundisi phambili
kuba uma umfana bese kuba umfana bese kuba umphakathi kanti esangweni laseNayimi kuqhamuka uJesu naye uzongena eNayimi kanti eNayimi kunesango elilodwa okuphuma eNayimi uphuma esangweni nongena eNayimi kungena esangweni. uJesu wabona umfundisi efunda mina ngokuvuka nokuphila okholwa yimi nomefa wophila kanti ukuvuka nokuphila sekukhona esangweni. Angazi noma abantu basemva bakhona yini ufunda ngokuvuka nokuphila kanti ukuvuka nokuphila sekukhona esangweni. Ngiyacabanga ukuthi uJesu akenzanga into eyiningi. Lithi iBhayibheli wabuka umama egqoka inzila, wabuka umfana esohlakeni, wabuka umfundisi ofundayo, wayesevele wama wamisa umngcwabo. Awu Jesu wamisa umngcwabo siya emathuneni ukuthi lento enithi niyayifunda imesangweni laseNayimi. Lento enifundayo ukuvuka nokuphila kume phakathi kwalisango manje anikwazi ukuya emathuneni ukuvuka nokuphila kume esangweni. Wathi maye uvimba lithi iBhayibheli wawuvimba wayesehawukela uma wakhe wayesesondela kumfana wathi mfana vuka. Wathi maye vuka umfana evuka nje kuthiwa waqala ukukhuluma wamthatha uJesu wamnikeza uma wakhe wayesethi uJesu anikwazi phela ukuqhubeka niqhubeke niye emathuneni ngoba into ephilayo ayiye emathuneni. I wish khona abantu kule ndawo anikwazi ukuqhubeka niye emathuneni ngoba into ephila ayiye emathuneni. Into esiyenzekile njengamanje umngcwabo usuhlehlile ngoba anikwazi ukuya emathuneni ngoba into enithi niyise emathuneni isihlangane noJesu ukwabe ngishumayela amahlase bengizwe ngokuthi uhlangane nobani ngoba into ehlekisa umngcwabo ukuhlangana naye. Akekho wahlangana naye waqhubeka waye emathuneni make wahlangana naye umngcwabo uyahlehla. Jesus. Awuthi bakhelene one more time sesithandaza uthi umngcwabo uhlehlile. Umngcwabo uhlehlile. Funa umlaba ukukhuluma numbers awuthi bakhelene nge hey 5 uthi umngcwabo uhlehlile. Umngcwabo uhlehlile. Into eyenzeka la Ncube ukuthi esangweni laseNayimi bahlangana nesango esangweni. Sanibonane. Into eyenzeka ukuthi bahlangane nesango esangweni ayayaya awusengiyangizwa kancane esangweni laseNayimi bahlangana nesango lokuphila. Isango lokuphila bahlangana nalesangweni laseNayimi. Mina ngiyisango uma umuntu engena uyangena phuma sindiswe. Uma umuntu engena uyasindiswa ngena phume ngoba uma esangweni laseNayimi baye bahlangana nesakho. Umuntu ophumulayo umuntu osizakalayo othi esesangweni laseNayimi ahlangane nesakho. Athi esesangweni laseMpho ahlangane nesakho. Sizomemezela isakho. Sizomemezela isakho. Oh Jesus. Washintsha umngcwabo babuyele ekhaya nikhona. Oh hallelujah. Niyazi umngcwabo. Okay ngesikhathi bephuma basala bapheka kwagoqoza amabhodo phela goqozela abantu abayema emathuneni. Ngesikhathi behambile abaka catering bahlala ematafuleni baphuthuma nama take away bayaphaka bayabeka baphaka bayabeka baphaka bayabeka base bethusa ukuthi bababuka nabevusa amehlo. Hawu naba abantu bebuya wambuza omunye umngcwabo usheshile kuphela ukusho sebebuya khona emathuneni. Ngesikhathi beqalasa bebuka besondela wathi omunye ikhonto engiyibonayo wathi omunye ubonani wathi ngibona umama omfana wathi omunye ngibona umfundisi wayesethi kodwa angikukholwa lokho engemva kwabo ongathi sengibona umfana. I wish khona abantu la kanti nikhona nesontweni ngoba sekuyabuywa manje sekubuya ngibona kubuya ubaba wakhe kubuya ngibona kubuya uma wakhe kubuya umfundisi kodwa sesithuswa yilento engemva kwabo ukuthi kwathi into ekade emathuneni yabuya isihamba ngeenyawo
bapha abantu embo namhlanje lento kuyiyona yamathuneni yabuye isihamba ngeenyawo base bebuza bathi hayibo ake sithi ukuhlehla kancane ngathi sipoke wamemeza umfundisi wathi ningabaleki sizonichazela ukuthi kwenzekeni bathi kwenzekeni ngoba isipoke nihamba naso bathi endleleni yamathuneni saye sahlangana noJesu eba hasuna yakathosa taba noma ngahamba manje mahlasi kodwa endleleni yami yamathuneni khona uJesu engahlangana naye lento ayibonayo majola yahlangana noJesu ibheke emathuneni lento ayibonayo yahlangana naJesu ihlanga ibheke emathuneni ngokwabantu ngabe sesafa ngokuthakathwa ngabe sesafa ngokwawunga ngabe sesafa kodwa endleleni eyemathuneni sahlangana noJesu. Ukwazi batshela amasudi lawa siwaqalela sasigqoka amabhlukwe siwabeka la enzansi namateki angcolile amachakuthela ngaleza ikhadi nomeserati kwasizwa ukuthi endleleni eyemathuneni sahlangana naJesu. I wish khona abantu kule tent into eyasilekelela ukuthi endleleni yethu eyemathuneni sahlangana noJesu. Othayi laba besingabazi amasudi besingawazi kodwa umuntu owasilekelela ukuhlangana naye endleleni yethu emathuneni ngoba kuya ngokuthi uhlangene nobani. Abuya bathene bebuya hlase wathi umuntu singabane sonichazela wathi wakhetha ngathi sibhokile befika wathi wasonichazela endleleni eyemathuneni hlangane nesanga esangweni kwashintsha umngcwabo sabuyela ekhaya. Yini kwenzekeni sihlangana nomuntu abathi umntaka kaMaria lengane kaMaria ithinte nobaba wayesevuka ohlakeni wasephoqeleka ukuthi akuthintwa sengithandaza oyedwa amalungelo omndeni. Baba usibanibani awuphuthume uye emathuneni utshele laba bambayo ukuthi abasale sebegqiba. I wish khona abantu la kwasuka yedwa othenjiwe emndenini wagijima angathi anganoma uyawazi namadoda embe ikhona ukuthi kushaye o12 1 sebedakwe befa bengasafuni lutho. Wafika wathi mayefika wagibela phezulu kwengqumba abayimbili wamaphezulu wathi ngegunya labomndeni ngizomemezela ukuthi kuthiwa ngisho ukuthi gqibani ngoba lento enimpelayo akazi noma abantu bakhona ayiseze emathuneni. Ngizongathi izogqiba inyanga ethi qeda ngawe ukuthi gqiba wenyanga lento othi impela emathuneni ayiseze emathuneni. Ngizongathi izogqiba HIV and AIDS engathi ithi qeda ngawe ukuthi gqiba HIV and AIDS lento impelayo ayiseze emathuneni. Oh Jesus. Umuntu okhambela ngomuthi kamhlaba uyalingana eyobuza inyanga ethi ngiyokhokha kuze kube nini ngoba lento esimbelayo bapha abantu kule nkonzo angathi ayise emathuneni. Ngizongathi gijima umthakatho kade gijimisa imfene phezulu kwendlu afake nombhulelo othi uyaqeda akubona uphilile uyabuza ukuthi kanti lento esimbela iyanini emathuneni kanti akazi lento ayimbelayo ententeni yaseProtea yayahlangana noJesu. Ukube ngishumana basendikhona bengizothi ihluphekile umuntu ozonda wena ngoba lento ayizonda yiye emathuneni. Ihluphekile ikhensa ebambe wena ngoba lento ayibambile yiye emathuneni. Kuhluphekile ukuhlupheka okubambe wena ngoba lento ayibambile yiye emathuneni. Umngcwabo uhlehlile. Umngcwabo uhlehlile. Ngambona umuntu eqhitha imithi engade ukuzama ngayo athi ngoba ngivele ngiyeke hayi ayifi lento kanti ayifi nje ententeni yayahlangana noJesu. uJesu ayibuyisele ekhaya angabe kade safa amajola
kodwa iJesu lo esahlangana naye. Hayi nikhona kodwa bafowethu khona umuntu esahlangana naye. Sahlangana nendoda eyane ngemthini wehlazo, sahlangana nendoda seKalvari. uJesu loyo esahlangana naye. Lento ibona esiyiyo ukuhlangana. Hlangana noJesu. 5 minutes I'm out of your way. Wathi mathi ngegunya labo mndeni. Sahlanga ngokhona noMose wakhelwa somsungulu wathi ukudakwa into enje. Sasimbe kangaka. Suka ngo4 la. Uthini umthetho wakho wena? Wathi bancane sokhela ngizonichazela. Ukhaza ngikhaza uthi endleleni. Bese sisukile sesiza la. Abekho abantu bakhe batempo. Bese sisukile siza la. Awu. Bakhona labathi ngiyathandaza abazalwa. Bese sisukile siza la. Kodwa endleleni. Sahlangana naye. Ngoba Sathane ifayile yethu sayivala. Kwasho ukuthi uyivala kabe singakafiki emathuneni. Sisesendleleni. Umuntu ophunyulayo ohlangana noJesu engakafiki emathuneni esesendleleni. Hayi bobe chuizolo bale kungakafi. Ngithi mina kwakafiki emathuneni. Kodwa hlangana noJesu. Usesendleleni. Yangichazela. Besisendleleni ezala. Sahlangana noJesu. Wadlolapi wathi somewhere. Mahayuna sinakhatha. Ayisimpila thina manje akeze nosimgqibayo. Lento enithi nizoyiqhiba ngeke nisakwazi ukuyigqiba. Okade kufile sengiyaphila. Sengihamba. Okade kufile sengiyaphila. Okade ndakwa iwunga sengiyaphila. Okade kuyigitsa sengiyaphila. Okade kufebe endaweni sengiyaphila. Ngizogqiba baningi. Ngoba lo nondido kade emana abafana. Ententeni uhlanganela Jesu. Sekuyaphika. Ngizokufona ubaba bama truck bethi kanti uzani nemgaqweni. Uthi hayi baba we truck. Ngiyafisa ukuza. Kodwa endleleni yami emathuneni. Hayi ngahlangana naJesu. Sanibona lepho bazalwane. Kuzofona umfana okade ehlala ngawe. Uthi excuse me se endleleni eyemathuneni ngihlangane noJesu. Ngoba usizo ukuhlangana naye. Bafona osho bathi hayi sihamba so groove uthi ngiyafisa. Awusa groove endleleni. Eyemathuneni. Khona umnumzana engihlangene naye. Bakhona ngodwa abantu kule ndawo bazalwane. I'm feeling so excited. Ngiswele ibandla la. Ngoba endleleni yami eyemathuneni hayi kukhona umuntu othize nje. Hlangena naye. Bakhutula impethu zabo baqhiba. Bathi sebeqeda uqhiba. Bathi ungahambi, wena just qhiba. Sihamba nawe futhi nawe uthi siphethe uqhiba. Wathatha isiphethu waqhiba. Ugqibe nethemba uyazi into egqitshelwa iyaphila. Abekho abantu kulesonto. Ugqibe nethemba uyazi into egqitshelwa iyaphila. Ekhaya bakuthatha uJesu bayakhuluma bathi uzohlanya ngekhanda. Bakubona uthandaza unethemba. Uyazi lento oyigqibayo ukuthi iyaphila. Sengifana isikhathi sama kuseqedwe senzela ukusuka. Kuthiwa babuyele emuva. Mabebuyele emuva bekhutula impethu. Abazi abantu bediniwe abadlali nawo. Munye ukhodzula umgxalo yabo ademba ngawo uthi uyafa namatshe lapha. Babethi bayafika nje emahlasa kuyafistwa. Kuyadliwa kuyasuthwa. Umgcwabo uphenduka iphathi. Okwangelinye ilanga sengiyane ngisho ukuthi umgcwabo waphenduka iphathi. Hayi ngoba God will change your story. Umgcwabo uphenduka iphathi.
angazi noma nikhonani bazalwane. God will change your story. Emzini okade uhlangana noJesu babona uvuka ngamablocks ubheka phezulu bathi kwenzeka kanti uJesu is changing your story. Kade kuumngcwabo emngcwabeni kwaphenduka iphathi. Bathi bafika sekuqhulene neredio bathi ha. Ingoma iyavuma usengiyabala Nkosi okuhle ongenzele kona. Basho badine bayafa bathi ngazi kubala kubalwana. Simbe thina sibe yilimi bayabala bona okuhle okwenziwa wathi lo hayi sondelani bazochaza bathi befika nje babebuza ubhuti wakho lomdala siyilima ke thina usikhiphe ngo4 wathi siyomba lapha uphi umfana wathiwa nango umfana wathi mayeveka abasebethi ukuthi wani ngabale songichazele baba yini kuwe benginechance bazongithumekela ngithi ningabaleki songichazele no ukuthi indaba singenazo izingcabo ningabaleki songichazele bese ngisho indaba singenayo izingcabo yonke indawo ngizichama sengibaleka songichazele ngiyayini ukuthi nisuke nibaleke singakachazi ngamusana ukubaleka songichazele ukuthi endleleni eyemathuneni kodwa umnumzane sahlangana naye manje nisonibaleke manje sibuza ukuthi inyanga siyibiza ngani unyaka wonke ngesibize ngoba olondo uIsrael akazela kalala manje sithi sathi sizochaza nibe nibaleka ningabaleki sonichazela chazela basithi intombi ihlala ngentombi masanibaleka angithi siyasho nje sonichazela. I'm out of your way. Thiwa bathi besimqedile bahlala nabantu ezotshwala baphuza ba right wahamba umngcwabo kwaqeda bamuva yonke into. Bonke abamakhetha bathatha impahla bahamba wasume okade efile. Wathi mangicela imeeting ngomndeni. I'm out of your way. Kwathi why boma makubahamba bamsinga bajaha ethi hayi mangomsinga. Man, ngicela imeeting before they leave. Sebehambile bakhetha ngibahamba yonke into. Yabuye ifamily ngene edani ngiyahlala phansi ngisisuka umuntu ekade efile wathi okade kufile sekuyaphila ngicela ukwazi ukuthi ubani owenza iclaim ye insurance yami kwasuka umama lomdala wathi uyaphuma wathi hayi usiphuma malungu usiphuma ngicela ukubuza ukuthi ubani owenza iclaim ngoba bekune-1,000,000 lapha ka-Metropolitan ubani owenza iclaim kwathi hayi ubungakhavile kasimi nawe sikudlalela ngocash wathi ya kodwa ke noma ngidlalele ngocash kukhona okusalile yabuya into ekade ifile yathi ngicela into zami apha abantu kulensonto kwabuya into ekade ifile yathi ngicela into zami hayi bo wena ubufile yebo bengifile kodwa ngoba sengivukile ngizocela into zami yathi malume ngicela ukuthi lo balance osele uyitransfer account yami wathi ma bekuno Crockett and Jones phezulu kwa-Odrop ngiyawukhumbula ugogo ubani angithi amasibani manje losukana ugogo wakho bengenazo iy'kalo sami wathi hayi akunankinga uyinto ekade efile isivukile ngicela into zami isakhe kwasho ukuthi bazange sengithandaza out of your way ngenxa yesikhathi sami kufanele ukuthi manje ngoba kuvuke endleleni yemathuneni kodwa uHome Affairs akazi ukuthi ivukile papa yini bazalwane papa yini no isivukile kodwa manje uHome Affairs iBI iphumile lapha yana iphumile certificate sokuthi lento ifile basayinile kasimi nabo bathi bisemakhazeni abo bathiwa ayazi into ezothi one day kwasuka umuntu ekade ifile yaka Home Affairs lathi ngizovuselela iID kwathiwa yima mnumzane avamise ukuthi enziwe wachanga eyami ngizoyivuselela badonsa icomputer abasha kwathiwa desist bathiwa hayi uvela ufile wathi ngivela ngifile kodwa sengiyaphila uphile kanjani endleleni ihlangane noJesu asiphambe sime ngenyawo out of your way wamemesiswa Home Affairs wathi ake nibiza abanye ake
umuntu phela kuthi sister la Stephen saphuma wathi yebo ngisiphethe uqinisile sizawuqamba nami ngisiphethe ngiphethe yona i-death certificate ngiphethwe yini nento manje ngicela uyishintshe la ucishe lo dead lo deceased ngicela uphume la ngoba ngikho mina deceased endleleni yami emathuneni noma ungacisha ufaka uJesus asiyobe sekuphelile ngoba ngisizwa yilowo muntu endleleni yami emathuneni hayi nikhona kodwa abazalwane akani bakwahlangana nento kade siye emathuneni yahlangana noJesu lezinto oyibona namhlanje sasizokuhlangana naye sibheke emathuneni wazofuna isimandla usithandazise kodwa sasizwa uhlangana naye kini sekuthiwa akekho umuntu obo indaba nekusasa uhlangane naye bezoba khona ukuthandaza qhuma umthandazo phezulu usibani manje uthandaza ufanele athandaze bosafa inhlupheko kanti hayi sehlangene naye ngoba into yasiza nje uhlangana naye kubekanye hawu ithi ndoda ibeshumaza dayithi one night with Jesus your life will never be the same again usuku obubodwa naye impilo yakhe ishintshe completely ingakho ngishumana nje ngithi sahlangana naye sibheke emathuneni ingakho basibona umuntu edakwe iwunga siboka igrace okuhlangana naye sibheke emathuneni mawungene phansi ufika amaparallel lapha phansi awuthi wena ezinjomo uthi Nkosi kodwa ngibonga umusa ukuthi endleleni yami nami ngangiye emathuneni kodwa Jesu uhlangana naye impilo yakhe ingaphindi ifane nayizwa uhlangene naye ngaba sinazembo ngabe sakhulula ngakithi kaPata masihlangana nabafuthi lasikhulula nabo mabuhlangana nabo ume ngemoto bathi ubokuma nje bathi bhu bonke abanye bakhumula amazinyo abanye abanawo omunye unebheke phansi unebhebhezo bonke bacela u2 mawunokuhlakanipha kokumuso wahlangana nabo bezokhipha u50 ubanikeze bawubange bonke bawu10 babanga lo 50 bese uthi inkosi ngibonga ukuthi endleleni yami emathuneni ayikahlangana naye uthi angibongi into sengibonga ukuthi endleleni yami wabona abantu bakho bangakini bethi brother kuwena uyingane nabo nabantu bathi brother basho kugcwale uthi uyathi ukuthi ubantu uthi brother ukuthi lo muntu ngoba uyena othi ngiqhube ngisesikoleni usethi brother ukuthi akahlangananga naye celebrity obadlala ibhola la South Africa obethunjwa kusesihlangana lapha eAshdown uthi brother ngithi nami ngithi brother mina ngangithi brother kuwena udlala ibhola ngidlala emva kwakho umuntu omkhulu okuhlukanisa wena walidlala ibhola kodwa khona umuntu ongadlangananga wena naye yakho namhlanje usho kanje ngathi ukwazi uphatha amabhiliyoni ngikhathela uyimvithi uphelile kanje ngathi nkosina uthi awuthi 50 rand ngamnika 50 rand ngoba siyazana umuntu owayesathi eSouth Africa ethenjwa edlaleni bafana uyinto engathi ishuwe ekhaya ungigoze enkulu ungahlangana kuthi angimemeze nawo lapha ekhaya usilalele hlangana noJesu impilo yakhe ngiphinde efane nayizola akekho umuntu ongadakwa utshwala kanje emncane kanje hlangana noJesu hlangana naye your life will never be the same again. Thank you so much for your time. May God bless you. Ngicela uzimfundisi usithandazise. Ashayeleni uDokotela nesandla enkulu. Awukhona yini umuntu othi ngicela ukuhlangana naye? Aphakamisa isandla sakho othi sihlwa ngiyacela ukuhlangana naye.